ngibikelela phansi kohlelo lethu umgwazela babukela emakhaya ngibikelelana ingwenya ezinye ingwenya babukela emakhaya namhlanje-ke la sibhalele usisi wathi ucela simsize sihambe naye siyomlandisa imali aye egwaze ngayo kumfowethu osengasafuni ukuthi ambuyisele kodwa-ke babukeli nendeniyazi akunamane angangile ngamaningi ngicela-ke sinikeleni khona babukele ngicela ukuthi nazi ukuthi siwuhlelo olungekho lukhulu olusafufusa and besicela ukuthi nazi ukuthi yonke into ihamba step by step even if noma kuthiwa wabhala nini noma kuthiwa wabhala luqala uhlelo noma kuthiwa nini isikhathi sakho masingakafiki sicela ukuthi ubekezele ngoba thina asinazo iy'ndawo ey'ningi esesiyivulile sisanje sisasebenzisa indawo eyodwa ye-office lethu elilodwa so sicela nisibekezelele abantu baningi kabi nikwazi lokho nibaningi kabi and futhi one by one asijahe ndawo sizolibela eJason City. Danke. Ngibingelele babukeli igama lami nguNomhle Nxumalo. Ngike ngabhekana nenkinga la yokuthi ngifuna umsebenzi so ngathola umuntu ongamkhokhela imali so manje it's been 3 months so longasebenzi so longangena emsebenzini ngiyamfonela into yakhe ayizwakali ukuthi ithini so manje ngicela ukuhlela ukuthi ngiphekezele ngiye kuyena ngiyocela imali yami ngoba ngiyabona ukuthi into yakhe ayikho. Vula futhi. Mafo, kamba kanjani? Unjani? Yebo. Okay, mfethu size kuwena. Ngiyabona ukuthi Singangena? Okay. Unjani mfethu? Ngicela kuqale ngiyithule mina mfethu before nje size sikakhulu mina ngigwenya endlezeni sihamba ngaphansi kohlelo umgwazela sihamba nanango sisi okuyena osibhalelile wathi kumele size la kuwena. Okay, ngiyezwa so cela-ke kube uyena usisi ozochaza inkinga yakhe ukuthi kahle kahle njengoba sila sisengane. Ayinje yamazi. ngiyamazi. Okay, sisicela uchaze ukuthi size sibe la yini esiletha la kumfowethu. Cha ubhuti lo ngiyahlala naye usuku lokuqala siyakhuluma ngiyamtshela isimo sami ukuthi yazi nginkinga kanje. Uthi okay ungithatha inamba yakho ngitshela ukuthi awuyifike ngakusasa. Ngiyafika ngakusasa uthi angikhokhe imali. Khuluma nje kahle ungasabi ungatatazeli ungajayi tetela nje ibakhambi ukhuluma. Yebo uthi angimkhokhele imali uzongifaka emsebenzini. Cha nami ithemba liyavuka. Ngiyajabula ngithi hayi-ke shuthi umuntu usezosebenza-ke manje. Ngiyahlala inyanga yokuqala ngiyabona ukuthi nami emsebenzini. Ngiyamfonela ukutshela ukuthi anginde kancane kuzolunga. Ngiyahlala inyanga yesi-2 ngiyababona abantu abanye bangena emsebenzini kodwa mina solo angena. Usima uyafika umuntu engizona naye ufike emva kwami naye wenza the same thing kodwa yena wangena emsebenzini. Mina manje sekuphela u3 months sola ngena emsebenzini and manje-ke into engizoyiqela imali yami but because ngiyabona ukuthi le nto le ongenzisa yona ayikho. Imali yakho. Angikwazi phela ukuhlala 3 months ngingasebenzi mina solokuthi nginethemba ithemba elingekho. Ngiyamuzwa usisi mfethu ngamtshela ukuthi akalinde kancane uzongena emsebenzini bese ngekho lesidingo sokuthi azofike nani namakhamera la endlini. Vele amakhamera uzama ukukhombisa ukuthi kahle kahle userious ngemali yakhe ngoba wena ngazuthi awukho serious ngokuthi usise imali yakhe. Ngamtshela ukuthi akangilinde ngizomfaka emsebenzini mase kufika isikhathi. Fanele kuze ngilinde kuze kube yini? Fanele ngilinde kuze kube yini? Abantu bayangena ukutshela ngesikhathi mina ukutshela ngesikhathi. Kahle kahle. Ukutshela ngesikhathi imali yakho uzwayithola ukuthi ikhona. Manje ngitshela ukuthi linda emsebenzini uzongena. Bese ngeke isidingo sokuthi uzwenze yonke lento ungenela endlini nezigora engazazi.
Ikwenza sikhulumile nawe ukuthi uzongena mase kufika isikhathi. Isikhathi siphi leso? Ukutshela isikhathi esingekho. It's been 3 months. First month uyangithembisa, second month uyangithembisa, third month uyangithembisa. So ngitshela ngesikhathi. Manje kwenziwe njani? Imali yambuti. Kanjani? Kanjani? Usazongena emsebenzini Hayi. Umancane sisi, imake mfethu. Hayi kabi. Ngicela ukubuza something ukuthi kahle ukugwaza usukugwazelana makuwukuthi usazolinda futhi ukuthi ungene emsebenzini. Nami ngiphethwe emuva ngiqale ngithatha imali mase ngiyimuva futhi singamchazela kahle. Ngathi akalinde yena. Alinde isikhathi. Laba ngena emva kwambona. Isikhathi ukuthi nami Laba ngena emva kwambona. Awalindisanga bona. Ngoba nami ngiyathatha kuyena ngiyise emuva. Laba ngena emva kwambona awalindisanga. Awalindisanga bona. Yabona singenza slim. Wesithi abangena emva kwakho kanjani? Like khona abangena like no sithi awuchaze umhlobo umZulu umphethe uMtswana umTsonga ngiyasikhuluma iSiswati nesizulu ngiyasikhuluma. Okay lalela faka iSiswati mawuzwa ukuthi khona la uqineka khona. Ngizama ukusho ukuthi khona labangenile ngemuva kwami. Unyali ungasabi ukufaka. Which means mina it's been 3 months kodwa khona umuntu ofikile mhlambe second month wamfaka emsebenzini naye akhokhele akhiphile imali njengami. Uyezwa ke mfethu? Ngiyamuzwa. Neloko akhuluma kuyikona. Kuyikona. Manje ungena kanjani ke lo ungenile usisi abe ayifaka imali kuqala kunaye? Ngoba naye ufaka isikhathi sakhe siyeza. Hayi umsangana wenzayo ngithalethela abantu la. Imaki mfethu ngiyakuzwa ukuthi uthini. Kodwa manje uyezwa isituation kasisi manje ukuthi akasekho interested kumsebenzi wakho. Njengoba esebize thina nje sizofuna imali kasisi ke manje. Umuntu ngizikanda phela uyala mawuthi. Uyala ukuthi ngeke ayithole. Hayi wona ngiyali yona engekho. Awukwazi ukwenza leyo nto kabhuti. Usifundisanga. Akufanele nje ukulinda. Kanjani? Hayibo. Isikhathi sokuthi ngiwazi ukuthi athole isikhala lapha. Angizolinda into engekho mina ngifuna imali yami. Imali. Manje isikhathi uyachaza ukuthi uselinda isikhathi more than 3 months elindile. Yabo. So naye sekumumla. Angithi mawufaka imali ukwazi usukukwazela ukuthi uthole umsebenzi angithi ukuthi umsebenzi uthole faster than njengoba usukulindile. Angithi njalo. Wamnika malini sisi? 2.5. 2.5. Kahle mfethu wena wenza kanjani ukuthi wamukele imali ubungakamfaki usisi emsebenzini? Ukwenziswa ngento. Indlela nami engenza ngayo. Noma indlela engisebenza ngayo ukuthi ngenze kanjani. Kubantu Okushuthi kahle iyona indlela yokuthi ushaya abantu ngepopo. Cha. Suke wenza namhlanje basiza. Hayi masikemazi abantu basikema nayo la. Basiza njengoba ngangenza nje ngizama ukumsiza. Somsizile umuntu. Isikhathi esingakafiki. Nangoku sengihambela phambili. Ucabanga ukuthi idlanje njengoba nje kuphela 3 months ungasebenzi solo linde wena mina. Manje ke usenze njani ke thina uchaza? Ngoba usisi uyachaza ukuthi akasafune umsebenzi wakho usefuna imali yakhe. Asike sizwe kuwena ke inkuzi. Ngithathe iphiko ngoba sengifikile. Hayi awukwazi ke futhi awukwazi. Angithi? Ngakhoka mina ngakhoka. Ngithathe iphike manje lo mali. Izale phela. Izale. Izale kanjani? Ha? Wena ungayizala imali. Kanjani? Ukuyizala imali ungayizala. Baba. Ngeke ngithi kubuza umbuzo nawe umbuzo Cha ngibuza wena bese uthi akizali. Lalela la wendoda. Ngithe mina ngizoyizala makuthi imali kasitha uyikhiphi. Awuzoyizala. Hayi unesibindi webhuti. Uthi hayi phela uyaphila. Yazi unesibindi. Ngiyaphika ngeke. Usisi ngathi akalinde. Angithi uyachaza ukuthi akafuni ukulinda. Akasafuni ukulinda. Ufuna imali yakhe. Nje ngiyamuzwa. Ayiyona engekho ke manje. Okay. Awumchazele ukuthi uzoyithola kanjani imali yakhe. Ngoba yona iyadingeka ke. Ya, angazi namhlanje. Hayi namhlanje ngeke. Awuzothatha imali yami bese uthawazi wena. Khona indlela esigenza ngayo kodwa hayi namhlanje ngeke ngikwazi namhlanje. Kanjani mfethu? Kahle. Yazi ngibele ngikubuza. Hlezi ngimtshela naye ukuthi imali yakho uyithola noma uyongena emsebenzini kodwa hayi namhlanje.
Mfethu. Mfethu. Hayi. Yima. Futhi kahle kahle ubumhlela le mali. Ukwenza. Angithi ngiyamsiza. Umsiza kanjani wathatha Futhi ngicela imali yami mali ngiyithola nzima mina yezwa ngiyithola nzima. Yazi uthi Uqanisa imali ngiyile esihlahleni. kodwa kufa ulinde. Hayi angizolinda into engekho. Kunini ngilindile. Kunini ngilindile. Ngeke ngikwazi. Manje sobenze Hayi, shemp. Angazi. Manje siyayidinga imali yakhe. Yabo ukuze size siphume nje la endlini sifuna yona le mali. And asiphumi la endlini imali ingekho. Asho usoyithola ngelinye ilanga. Ungangitsheli ngelinye ilanga mina ungangitsheli ngelinye ilanga. Kunini nganginikeza imali yami? Uzongitshela ngelinye ilanga? Inyanga iphele kanjani? Yini ungafoneli? Hayi iphelile. Iphelile inyanga. Angithi kushuthi kuyacaca ukuthi imali yasiswayile. Ya, Angijwayele. hayihle. Okay. Kushuthi kahle kahle wawuyithathela vele kidla. Cha, angayithathi. Ngoba ukube wawuthatha imali wayifaka la kumele ifakwe khona. Ubungakwazi manje ukuthi uphinde futhi ufonele la wayifaka khona ubatshele madoda nangu usisi usefikile ufika nabantu la ekhaya bazofunani leyo Wathatha imali yami ngizoyisha lo. Mfethu usho ukuthi Feza idingo zakhe. Ilindi usisasangena emsebenzini ukuze imali ihlile. Yonto oyisho leyo phela. Noma yonto ozama ukuyichaza ngisho njalo. Mfethu. Ebhuti ngicela imali yami. Ngicela imali yami. Ngicela imali yami. Imali ofike ngiyithathe ngiyifake phansi kombhede ngilinde usisi azabizwa ngoba nami ngishilo ukuthi imali ayizi kumina kuphela idlulela kwabanye abangaphakathi emsebenzini. Eheneke angithi njengoba ke ngithi ngizama ukuthi ngifake iclue yokuthi kumele ufonele labantu abangaphakathi manje. Ubatshele ukuthi bafethu ijambile. Bayibuyise. Cela nibuyiseni imali. Exactly nje. Yini inkinga? Inkinga phela imini iface leyo. Iface Hayi kanjani? inkinga ukuthi imali wayidla wena wayidlela nje. Angikwazi ukuyela emuva kulabo abantu. Ngoba ngisho ukuthi imali angayithola ngesinye isikhathi hayi namhlanje. Isipha senye isikhathi. Imali sisi. Umuthi uzoyithola ngesinye isikhathi futhi uqonda ukuthi uzoyithola mase kuphinde washaya umunye umuntu ipopo mase umreplace ngemali yalo munye. Wadifu ngamthini. Yona into abayenzayo phela layo. Sekhole mina ngiyami. Ayikho njengamanje ngoba ngingena la ayikho. Okay. Yona engekho. Indoda ke kuke ngithina makuwukuthi kuyahamba hamba kwenzeka lento eyenzakalayo. Thina kuyaphoqa ukuthi kumele sike senze ngesandla sensimbi. And usuke usungasancengo. Sizongisabisa. Sizongisabisa phela ngisho njalo. Mawuthi uzuza ngesandla sensimbi futhi uzongisabisa. Uzongisabisa la kwami ekhaya. Mfethu. Wena udla imali zabantu bezokhuluma kanje. Mfethu, umehluko ke la. Yazojwayela wena. Umehluko lento ichazayo nalento engiyenzayo. Ukhona ngoba mina lento engikutshela yona into engizoyenza. Wena leyo ngitshela yona. Wena usuke ukhuluma nomuntu osuke efika la akutshela into mayise yahamba. Mina ngikhuluma ngento engizoyenza la manje. And futhi emva kwaloko ngeke wenze fakole mase ngiyenzile leyo nto. Yini uzoyenza? Hayi waze wayitshela bo. Yini uzoyenza phela ngiyasho ukuthi imali ngeke azayithola. Angithi ngiyachazela ukuthi njengoba usisi esho ukuthi imali yakhe ingango 2.5. Kumele ukuthi kube khona izinto esizithathayo la endlini ezoweda lo 2.5 kasisi. Hey besibindi sokuyitshela. Thatha wena. Cha ngiyabuza phela ithatha wena umthatha wena indoda emla ifihlukuzo Kanjani? angazi phela. Uzobona mase elalela mfethu asingabe sisitibele siya ngamaningi. Wena uzobona mase sifika kule uphathi ukuthi sesiyalutha. Uyobona mase sifika lapho Uzobona la. Okwamanje angithi wena uchazela ukuthi uyahluleka ukuthi ukhokhe imali kasisi manje. Ngiyahluleka. Okay. Ngala hlala unamali udla imali zabantu nje phela nje. Angazi ngahle imali. Hayi udlile phela manje udlile ukuyikhipha nje. Ngilinde ngekho. Hayi wena usukujwayela wena usukujwayela wena. Vele ngibalethile. Ngifuna imali yami. Wena fawulida le nto yenza. Angizolindi nonsense mina. Mfethu. Uyabona namanje. Ulibele unqaphu ngaphela umuntu esihamba naye.
wena mfana uthi awuhloniphi thina yabo. Sifika nomuntu la ubhizi libele umnqaphela. Ufike nomuntu ke La kini. Ikini nomkwakho Asinandaba naleyo nto thina sifuna imali yethu. Kanjani? Ngoba nje lo muntu engene naso lokho emile akaze ahlale phansi. Ungangena emzini womuntu uzoma kanje. Nakho-ke sikwenzile uzokwenzani. Ilula lento angithi ngiyakutshela ukuthi nakho sikwenzile uzokwenzani. Ayikho vele into engizoyenza. Ngithi ngithembela ngokamela ngihamba nawo. Lalela mfethu. Ungathemba kanjani into ebanjiwe ebhekethini? Ngizozini. Wena Nawu ufika ligora. Hayene cha. Lalela mfethu. Thina into esize ngasize ngefunge ngemali kasisi. If uyahluleka ukuthi wenze lento esize ngayo la. Kuyaphoqa ukuthi kumele sikubambele ifoni yakho. Kube khona nokunye okuweta imali kasisi. Sesiyoze sibuye-ke futhi-ke mase-ke usho ukuthi uzoyikhipha nini imali kasisi. Mase-ke Ngiyakubona xa siyadlala la. masisi khuleka relax tetelika. Awukhulume ukuthi kwenzeka kanjani imali kasisi izophuma kanjani. Awungitshela. Ngoba ngisho nje. Awuphela inyanga usisi imali yakho uzoyithola. Okay. Angazi uthini ngizwakala. Okay, iklinika ngithi nawe uyasho ukuthi makuphela inyanga uzoyithola. Okay. Njengamanje-ke siyacela ukuthi-ke usiboleke ifoni yakho oyiphathayo ukuze usisi azoqala abambe yona. Siyothi mase kufithise kuphela inyanga sophinde sibuye. Makuwukuthi futhi awumniki ifoni yakho kuzophoqa ukuthi mhla ubuyisela imali kasisi back uzobe uthola into zakho. Futhi kahle kahle ngezinye indlela usisi uzobe kubambele into zakho. Yeah. Hello. Akekho umuntu uzongena la endlini athathe izinto zakho. Angivumi. Ngithathanga mina imali, ngathatha imali kuyena ngithathanga impahla. Manje ngifuna ukuthini ukuthatha impahla. Lalela mfethu. Wena ngathi ngikubeke. Ngiyakutshela nje ukuthi ke uwazi. Yazi uyangiqhela wena. Ngiyakwazi. Sithatheni ukuthi kanjani kodwa ngeke ngiyithole. Ngeke ngiphume nazo le mpahla. Mawuthi fanele ngibuya ngikwenze lokho. Ayiphumi le mpahla la endlini. Pho manje njengoba usimela nje thina. Ya ngiyambula ngami ngibona nisukuma ngisengibona la nisemsukuma ingakithi noma. Azokubamba impama ubhoshe mina. Ngibamba. Alright mfethu. Ngibamba. Awukwazi ukuthatha le phone. Ima ume mfethu Awukwazi ukuthatha le phone. Ngithethe. Ima mfethu awume. Wenzani ithatha le phone. Yakudelela lo. Tethe. Ima sisungangeni wena ngicela umele la eceleni. Awukwazi ukuthatha le Mfethu phone. umtetele. Ima. Umusibone phone. Okay, ngicabamba la sisi. Awukwazi. Nale lapha ephaketheni. Awukwazi ukuthatha amafoni amabili. Ngeke uyithole. Ima ngathi yaphola. Ayithatha le phone. Ayithathe. Delela kabi. Ngomia. Imali sayisebenzela thina sisebenzela nzima. Ima sisi sithi ima ncane. Imuyalo yini? Ya ngiyala. Ngeke ngiyithole le phone. Okay. Sasalimazele izinto zakini. Thina nje sizokudla. Senithathile yini futhi uthatha. Siyayifuna nale siyayifuna. Ngoba manje ususikhombisa i-attitude. Awukahle wena. Lalela-ke. Sesophoqa ukuthi Musukujwayela wena. siyathatha iskipha, siyabathatha nophaqa. Ngiyokubona. Okay. Asikubuzi siyakutshela. Ndoda ngikubone lo. Akabheke ezulwini. Yeah. Tethe. Tethe. Nakho Tethe. kumele sokusebenza nje mfethu futhi ngeke wenze lutho. Okay. Uzogcina uthi uthathe imali zabantu. Uzogcina. Hayi uzofuna la babona. Isigebengu leso uzogcina uthi mfo. Sikhuleka relax. Ngiba somsebenza nje futhi angenzi lutho embalo. Sokusebenza. Yajwayela lo yajwayela. Imanga sesamkhombisa manje ukuthi simsebenza njengembuzi. Akabone vele. Tethe wena. Khuleka mfethu, awungajahi khuleka. Sokusebenza nje kahle, asijahile.
Asitatazeli. Sikusebenza nje kahle. Ya, nathi ufunda isifundo. Ufunda isifundo ke namuhla. Asikho Rashid. Asikho khuleka. Wena ujele satsokubheka. Jwayela ukudimasa abantu wena, jwayela. Sithatha iskipa sakhe. Ya uthini kuyakhuluma? Uthini? Siyahlala phansi sikhulume. Sayithatha izinto. Ngizomnika imali. Hey, hayibo. Iyashintsha inkulumo manje. Manje sisima nangethu uhlale phansi uthi sikhulume. Sithathe ngisho igas light yakhe. Kahle mtetele ndoda. Khuluma. Khuluma usubheka phansi. Imazekani into enyenzayo? Mrelaxe. Nenzani into enyenzayo lezi? Siyaqhubeka siyasebenza mfethu mangukuthi kanjani. Imali. Cela nginike isifoni yami. Usayizani phone? Imali ngifuna. Kuyiphi? Lethani. Na amafoni amabili. Yesani. Ngifaka imali manje. Akekho umuntu ozophuma nento zami. Yenza ke bhuti usheshisele. Cela usifakele mfethu asihlale phansi. Awuthi kumuphi ispace mfethu kancane. Afake le mali ayisho. Ukhona into engekho nje. Yabona. Legoro ngilethele zona. Kula sesingarashi njengoba ngike ngasho ngado uzoyizala imali. Asisinkinga. Epha ivumi. Network ayivumi. Ukuthi ngifake usisi imali. Inetwork ayivumi kanjani? Ayivumi. Lalela ke mfethu Akusho ayikho phela letha. Hambe nazo izinto. imali sesi. Imali makuthi network ayivumi ayikho inkinga. Sicela uthathe ikhadi lakho. Sihambeni nawe uzofika ukhipha imali kaThisi umnika imali yakhe sihlukaneni. Ngeke. Usagoloza namanje. Hamba ngizosala mina ngifake le mali. Usagoloza. Hayi, uzukuthemba mina wena futhi. Ikhadi la. Ukulindisa 3 months. Cha ngeke lalela la asambi nekhadi lakho. Sihamba nawe nekhadi. Yabo njengoba ubunje uzokwehla emoli njengoba unje. Hamba Ufike. Ngike lapho. Kanti imali sesi. Relax. Lalela ndoda. Sicela ukusichazeleke manje ukuthi uzokwenza njani. Ngoba manje makuwukuthi uyahluleka umnika ifoni usisi. Angithi kuyasho sinkingi network. Kumele sithathe nokunye okuzoba isibambiso la. Asikaqedi. Yabo nala endlini kube ngazuthi iningi izinto ezikhona esizoyithatha. Izinto azizona le mali esenkweni ukwelitana. Ayikho inkinga phela sohlelo lethe imali yakho. Wena yini ungamniki imali yakhe? Yini ungamniki imali yakhe? Ngithi ngishila imali bengizomniki network yangihlupha. Yenze njani? Yazini mfethu. Awubulungisa. Umthatha uzwa la. Awume ngibe ngiqaqana nami. Usuzothuma eyinqenike la ubukeke iDS. Sokuqilaza nje Lalela mfethu, lalela. Umthatha khawuzwa. Kuthi kuthiwani? Umthatha wakhawuzwa. Uzothuma eyinqeni la sicela ubambe la. Wenzani? Mfethu. Uyahamba yini? Awumiye ngapringa azaqeda. Alright. Usitshele masuqedile. Ya, uyisishi somuntu wena. Awuzela phansi. Ayikho into engizophuma nayo le. Bambe kanjalo baba. Ayikho into engizophuma nayo le ndlela. Okay. Sesiyahamba. Ayikho into engizophuma nayo. Sesi hamba nayo phone. Ayikho into engizophuma nayo le ndlela. Okay. Sesiyahamba. Siyahamba ke manje usosala. Awuma simile. Awumiye sisa uma. Simbuke kahle ukwenzala. Ayikho into engizophuma. Wenzani? Ayikho into Ungazenza into esile la, usigebengu wena, iskema. engizophuma. Asambeni sisi. Ngebengu wena namadoda akhe. Sala la. Fine. Yabonga. Sale kahle. Edelela lo. Ngikwazi. Ngidlulisa kakhulu ukubonga uyishow ngokuphekezela. Ngize la kulomgugudu lo owangithembisa umsebenzi wathatha imali yami. Ngicela ukubonga nje ukuthi sifikile la sakwazi ukumsotha out although ngingakwazile ukuthi ngiyithole imali yami kodwa ngiyajabula ukuthi khona izinto esithile ezakhe
engisithethe. Ngijabulela lokho nje, ngiyabonga kakhulu. Ngiyethemba ukuthi someday uzobuyisa imali yami back.